Yes, nganzakwethu siyaqhubeka ke la kwi-Mother of All Maskandi Festival si-Durban Networks interview abantu. Njengamanje nginoXolani umfoka Mcineka who's also an event organizer. Mfoka Mcineka uzizwa kanjani namhlanje ukuba la uzosupporta i-project ye-Mother of All knowing very well ukuthi now organizer ama-event? Into yokuqala nje enkulu kumina nengijabulisayo ukubona abantu abaningi kangaka abayizinkumbi behlangene beqoqwe idlozi lomuntu wesifazane. Kubalulekile lokuthi ngikuveze ukuthi umhleli walomcimbi umuntu wesifazane. Kuyasijabulisa ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane eshaya ikhwelo ehlanganisa amaciko kangaka bese kuphuma abantu babe ngangozulu bezobuseka iphupho lomuntu wesifazane. Nami ke ngize kanjalo ngize ngalombono lowo ukuthi izinto zabantu besifazane asikhuphuleni embonini. Kusukela kubaculi besifazane asikuseke ngayo yonke indlela ukuthi ababe khona babe baningi kuze kubahleli besifazane asikuseke njengamanje ukuthi ababe khona babe baningi. Nangu uZimiphi indlela enza ngayo indlela idlozi lakhe elimvume ngakhona. Uyabona abantu bangakanani babulala indlovu baningi ngayo yonke indlela. Ngaloo ndlela sithi phambili entombini yakabiyela sithi phambili nge-Mother of All Maskandi Festival. Bhuti Mcineka umusic noma umculo kaMaskandi bekuwumculo phambili nobo uthatheleka phansi kodwa ngama-event eniwa-organizer lokho niyawukhulisa so udlala emasababhini so ulandelwa yilabantu esibabiza ngama-2K ama-millenniums. Kusho ukuthini lokho? Into esayingenela ekufukuleni uMaskandi yodwa ukuthuthukisa umculo kaMaskandi. Uma uthuthuka umculo kaMaskandi nezimpilo zabaculi izoshintsha. Njengoba ubona ukuthi impilo zabaculi zishintshe kangakanani uyabona bayaqhaqhamba uhlangana nabo bayaqhaqhamba banuka kahle. Ngiyajabula ukuthi umuntu ube neqhaza alibambile naye ekuthenini lomculo ufike lapho khona namhlanje. Mfowethu lokhu uyibambile ishisi njalo ulokhu uyibambile yini elokhu ikwenza just to keep going. Iphupho lomuntu kalifi mangabe saphila. Amandla ayophela ngoba umuntu esefile. Njengoba saqoma ukuthi siyamukele i-calling yokusebenza ngomculo ukufa kuyolamula noma inhlamba ingangakanani noma inzondo ingangakanani kodwa sisoze saphela amandla. Siyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Thank you.